Sanibona bafethu, mfezeko lona untuthuko wakho malo bathi la sibona amagomede mawuthi usemusha kule channel engicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu. Ekubashubele lapha nabalisi abatholakala endlini esebalele lapha ngenkadi bazokweba impahla kaGogo endaweni yasePitoli bafethu. Ngathemba abantu abaningi base bayibonile ivideo trenda lapha nenkundleni zokuxhumana eyabalisa lapha abatholakala balele endlini kaGogo lapha nekade bazontshontsha impahla okubala kuzo lapha namaplasma, ama-microwave kanjalo nama-red nezinye nje izinto eziningi lapha na ivideo ikhombisa ngokusobala abalisa belele lapha sebathathile lezi zinto kodwa balele eceleni kwabo lapha kufika uGogo besebenza ivideo lapha nabasebesabelisa enkundleni zokuxhumana. Abantu ke abawuvala umlomo ngomuthi kaGogo, abanye basola ukuthi impela lo Gogo uyawusebenzisa umuthi engabe hlobo luni lo muthi osebenziswa lo Gogo lona, kodwa mhlambe emawuthi mhlamba akwayiboni le video etrenda kanjena enkundleni zokuxhumana awuke ubambelana usihlangane ku-comment section usho wena ukuthi eluthini lwakho uvo ngalolu daba lolu. Bekumnandi esendaweni bafethu, ngicela ukuthi enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Tahu pula. Kita file hacker kata apa? Pasal apa?